Lesikhathi ngicela abantwana beze bakhulekele nje kunalokho kusephezulu nami ukubakhulekela jaselela ibathandazele Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla kaJesu. Hallelujah. uNkulunkulu akasize. Senzeni kahle nangesikhathi sokugcina. Hallelujah. Ngoba lezi uNkulunkulu asikhulumayo ngabantwana ziyasabela. Hallelujah. So asenzeni kahle. Whatever God reveals, umthole ube kahle. Egameni likaJesu. Hallelujah. Vele ezintweni ezinhle. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Sizothola izwi lenkosi. Job chapter 41. Isaiah 27 verse 1. Job chapter 41. Isaiah 27 verse 1. Ngalolo suku uJehova uyakuhambela ngenkemba yakhe elikhuni enkulu nenamandla uLeviathani inyoka esheshayo. uLeviathani inyoka ethandelayo abulale uDrako oselwandle. Hallelujah. Sifunda Job 41. Kwalele nje sifunda ichapter yonke nje ulalele kahle. Hallelujah. Namhlanje sasikhulume about the marine spirit. Hallelujah. Demon lamanzi nasemanzini. Hallelujah. Leviathan. Hallelujah. So take from verse 1. Ungakhipha uLeviathani ngodongo, uqindezele phansi ulimi lwakhe ngentambo na? Ungafaka igoda lomhlanga ekhaleni lakhe, ubhokoze umhlathi wakhe ngodongo na? Uyakwenza imikhuleko eminingi kuwe, akhulume kuwe amazwi athambileyo na? Uyakwenza isivumelwano nawe ukuba umthathe abe yinceku kuze kube phakade na? Ungadlala naye njengenyoni, umbophele amantombazane akho na? Abathengi bangathengiselana ngaye, bamahlukanise phakathi kwabahwebi na? Ungagcwalisa isikhumba sakhe ngezinhlendla na? Nekhanda lakhe ngamathatha ezinhlanzi na? Beka isandla sakho kuwe, khumbula ukulwa. Awusayi kuphinda. Beka ithemba lakho liyakhohlisa. Nangokumbona nje uyawiswa phansi. Akakho onesibindi sokumvusa. Ubani pho ongema phambi kwami na? Ubani ongandulele ukuba ngimbuyisele na? Konke okuphansi kwezulu kungokwami. Angiyi kuthula ngezitho zakhe, nangendaba yamandla akhe, nangesimo sakhe esihle. Ubani ongakhumula isambatho sakhe esingaphandle? Ubani ongangena phakathi kwemihlathi yakhe emibili na? Izicaba zobuso bakhe ubani ongazivula na?
amazinyo akhe ayesabeka ngazonke. Umhlane wakhe uyizihla zezihlahla, zinamathelisile njengangophawu, zisondelene esinye kwesinye, kungangeni moya phakathi kwazo. Zinamathelele, zibambelene, azinakwahlukwaniswa. Ukuthimula kwakhe kubengezela ngokukhanya. Amehlo akhe anjengezinkobe zokusa. Emlonyeni wakhe kuphuma izinhlanzi, nezinhlanzi zomlilo ziyaqasha. Emakhaleni akhe kuphuma umusi njengasocweni esibilayo nasemihlangeni eshayo. Ukuphefumula kwakhe kokhela amalahla, nelangabi liphuma emlonyeni wakhe. Entanyeni yakhe kuhlala amandla, nengembe iyaqhuma phambi kwakhe. Amanya enyama yakhe anamathelele, abunjiwe kuye, awanakususwa. Inhliziyo yakhe iqinile njengetshe, yebo, iqinile njengetshe lokusila elingaphansi. Ekuvukeni kwakhe abanamandla bayesaba, ngenxa yevuso baphela amandla. Noma inkemba ifinyelela kuye, ayinakusiza. Noma umkhonto nomqibishelo nengula, insimbi uyishaya utshani, nethusi ibuka. Umqibishelo awunakumxosha, amatshe endwayimani aphenduka amabili kuye. Izagila uzishaya amabili. Uyahlela ukugunquza kwendlu, ingaphansi lakhe linjengezindengezi ezibukhali. Uyenaba njengesiguqo odakeni. Wenza izulu ibile njengekhansi. Wenza ulwandle lufane nomfuma wamafutha. Wenza umbhudu ukhazimule emva kwakhe, kungathi uthwa lungwevu. Emhlabeni akukho okufanayo, owenziwa abe njengosabili, abe ngongesabili. Ubona konke okuphakemeyo, uyinkosi phezu kwakho, bonke abantwana bokuzikhukhumeza. Haleluya. Baba, siyabonga usulapho sikusizile uNkulunkulu bakho ngalo manje naphakade. Amen. Haleluya. La sifunda khona namhlanje ngifuna sikhulume ngalo moya wasemanzini. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ukhulumela masikhumbula impilo kaJob, simbonile uJob ehamba ezinkingeni, ehamba ehluphekeni, bareqhubeka emethemba uNkulunkulu. Kuningi kwamkatheka uJob walahlekelwa izinto anazo ngoba lo moya wayengenawo amandla phezu kwawo. Wayengaphile esibusiswela celebrate, arejoice, ehamba kulo moya lo umbambile umcindezele. Simuza uJob ngenxa yalo moya egula, simbona egula. iBhayibheli wavela izilonda, wadleka konke emzimbeni wakhe, kwaphela abantwana bakhe, kwaphela imfuyo yakhe. Wayehlasele lo moya. Ekugcineni kwakho uNkulunkulu uyamambulela kuchapter 41, before ambusisa ku-42, wambula into ebeyiphezu kwakhe. Yini into ebeyicindezele Job? Umoya kaLeviyathani, umoya wasemanzini. Leli Bhayibheli uyinyoka kuLeviyathani. Uma sibheka uyinyoka edistroyayo. Uthi lapho beyichaza uNkulunkulu la sifunde khona, uthi akekho onamandla ngaphezu kwakhe, akekho onjengaye futhi nasemhlabeni. Kodwa lithi iBhayibheli la sifunde khona kuncwadi ka-Isaiah wakhohlwa 27 verse 1, uNkulunkulu uzomdistroya ngoba nguye umdali, nguye onamandla. La asikhulumi ngento eyodina injalo, kodwa sikhuluma ngomoya lo unamandla. But there's a God who is above that spirit. uNkulunkulu okhona ukusilela. Uma sibona uJob ehamba ehluphekweni engaka, zonke izinto zibenzakalela, nedivorce yayiseyikhona ngoba unkosikazi wakhe wayesekade
uyabelana nabo ukuthi baphumelele egameni likaJesu. Ilibhayibheli angeke wakhona nje ukuthi ungakhuluma nawo ucela uxolo ukuthi mhlawumbe uyeke, angeke kwenzeke ngale ndlela lomoya unenhliziyo embi kakhona. Leviathan, the serpent, inyoka endala, moya kaSathane egameni likaJesu Kristu. Uthe bayifunda lapha verse 5. Cela uphindele verse 5. Verse 5 kuJobe. I think it's verse 5. Yeah, uJobe. Ungadlala naye njengenyoni, umbophele amantombazana akho na. Ungadlala naye njengenyoni, umbophele amantombazana akho na. uLeviathan, the water spirit. Kunabantu namhlanje abakhona ukunikela imindeni yabo lapha kulomoya wamanzi. Banikele nje ukuthi hayi laba abantwana babo nabo bazokukhonza wena idol yamanzi. So ngifuna ukuthi mina uma uNkulunkulu athi ungakhona kanjani ukudlala noLeviathan, ungakhona kanjani ukuthi umnike amantombazana wakho. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyayibona le ukuthi ngale ndlela imbi kakhona uma uthanda umndeni wakho ngeke wayomnikela to the water spirit. Lapha lo moya uyabusa nala sihlezi khona mningi kakhulu, ukhona uhlezi phakathi kwamadamu, uhlezi phakathi kwama-waterland, uhlezi emteteni, uhlezi everywhere. Lo moya ugade the prosperity of the church, ubuthene umelele nokuthi baphumelele abazalwane. So uNkulunkulu akavumi ngathi, uNkulunkulu akavume ngoJobe, nathi angeke avume ngathi. Wakwazi ukumfaka kuchapter 42 Job, restore chapter 42. uNkulunkulu emdlulisile kule spirit. uNkulunkulu uJobe ufanele wena, awunawo amandla phezu kwalo moya. Kodwa mina uNkulunkulu wakho ngikwenzela konke manje, ngikudonsela phansi bavele kuye kuphela ongumdala wesisuku. He is the creator, he is able, unamandla loNkulunkulu ukudonsela phansi ngomoya awudistroye lo moya leviathan bese bayaphumelela abantwana bakaNkulunkulu egameni likaJesu. You know yourself ukuthi uma ulele uzibona kuphi, uphupha amanzi uphinde usuku, uphupha uswima, uphupha amanzi agcolile, uphupha amanzi aqini, uyaswima wenza konke, uyazibona uhamba yezwe noma laze. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi wazi ukuthi as you visit that place, yonke prosperity yakho ikhona lapha kulawo manzi. Lo moya ukwazi ukubamba zonke izinto, ngisho imali yabazalwane, lo moya uyawubamba egameni likaJesu. Haleluya, uyawubamba, ubamba imali yabazalwane, indleko yabo. Ilibhayibheli likaPetru, I think it's chapter 17, ilibhayibheli uJesu kufika amadoda collect ama-tax, afika abuze uPeter, athi Peter, mara noJesu ohamba naye uyayikhipha yini tax? Uthi Peter, yebo uyayikhipha. Ilibhayibheli uJesu wamuzwa ephendula njalo. uJesu uyabuza ukuthi hawu Peter, kanti inkosi abantwana bayo bayayikhipha yini tax noma ikhishwa ngama-strangers, abantu bangaphandle? uPeter uyaphendula uthi no, ikhishwa ngabantu bangaphandle. uJesu-ke manje abantwana benkosi ba-free from tax. So but Peter ngenxa yokuthi bazobe sebaba nokukhuluma kakhulu, hamba uye elwandle, ufike elwandle ubambe ifishi yokuqala ozoyibamba uyivule emlonyeni bese ukhipha ikhoyini esemlonyeni wayo. Wafika wenza njalo Peter, wakhipha ikhoyini, wabamba ifishi yokuqala, wakhipha imali lefishi, wabese uyobhadala ngayo le tax. Amagama akukhombisa khona ukuthi Peter aze angabi nemali yokubhadala i-tax, aphinde akhethe ukukhuluma amanga ukuthi no, Jesu uyayibhadala. Wayenzela ukuthi badlule bahambe angahlupheki ukubhadala, ubuyazi ukuthi akanalutho angabhadala ngayo Peter. So Peter ukhethe ukukhuluma amanga because imali kaPeter yayisemanzini. uNkulunkulu umusakasibusisa egameni likaJesu. Yilo moya obamba ikharensi, lo
uJesu uyawehlula ungaphezu kwawo. Wahamba uPeter wabuya wabhadala uPeter. Uyabona ukuthi uPeter wayekwazi ukuthi iyafuneka le text khetha ukukhuluma bale ngifuna ukubona ukuthi this time beza kuye bafike bathola uJesu the one has authority over amanzi wakhulumisa ngoba makunomuntu one-authority iBhayibheli ethi liyezaka Zaka 29:2 iBhayibheli when the righteous with authority bephakathi kwabantu people will rejoice, but when the evil rules people will mourn, people will cry. Uma kulolungileyo phakathi kwabantu injabulo ibakhona. Jesu wayekhona ngalelo langa wakhuluma izwi phezu kaPeter elenza ukuthi fish ilalele ilethe imali. It's only Christ ongasenza ukuthi sinqobe lo moya wencindezelo, lo moya udisturb ama-relationship wethu, uqeda imishado, ufuna ama-divorce, ufuna abantu bazibulale, uyahlupha nje, uletha the spirit of lust kubantu bakaNkulunkulu, ugcwele nje yonke lento engadistroya into yakho. The more bekufaka kule spirit of lust, the more bethatha isidi yakho beyithumela emanzini. Uma sebaphethe into yakho bakwazi ukukhuluma izwi, yonke imali yakho etyohlo iyongena phezu kwamanzi. Uma baphethe igazi elakho mhlawumbe sesikhathi there was abortion before owayenza, babaphethe lelo gazi bakhona ukukhuluma nale gazi, yonke ingcebo yakho iye emanzini. So making a point, uNkulunkulu uyakukhulula ungabikho lutho lwakho oluhlangana namanzi. Ungavumi ukuhamba uhlangana nanoma ngubani, uhamba ulala nanoma ngubani. Kunama-agents obumnyama akhishwe uSathane ukuze utholakale uhlangene nabo, uthathe izinto zakho wena uthi usejabulweni, kanti yena usebenzela uSathane. Uthatha yonke isidi yakho uyithumele emanzini, ubona kuphela impilo empilweni yakho. May God help us bangatholi something to accuse us with. Ungabi lento yakho esesandleni somoya wamanzi ukuze bakwazi ukuclaima izinto zakho. uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla. Leviathan is just a snake when it comes to God. But uNkulunkulu utshela uJob, yini lo wayenza nje ngoLeviathan? Ayikho leyodwa Job, ngoba ungaphezulu kwempilo yakho, unamandla emhlabeni akekho osatshwa njengaye egameni likaJesu Kristu. Haleluya, haleluya. Emakhaya wethu lasikhulela khona uyakhonzwa noNkulunkulu wamanzi, simkhonza nalo moya wamadlozi, ngoba bayebathathwa bayothwasiswa ngaphansi kwamanzi. Uluthandazela umuntu uzwe uSathane umthwasisile for 3 years ethwasile. Wena umbona right esiphila nayo, mara uthwasile unegama anikezwe lona. Always uyangena ngaphansi kwamanzi, ebusuku uyathathwa uyiswa ngaphansi kwamanzi. Ama-evangelation pass bayathathwa bayiswa ngaphansi kwamanzi, bafike baba-45 babagqobise babagqobe ukuthi babeze ezinkonzweni bangashiswa imililo, ngoba lo moya wasemanzini ungumoya omnyama ophambene nezinto kaNkulunkulu zenzeka kahle. Ufuna ukubona i-destruction phezu kwawonke umuntu kaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Haleluya. KunoJehova onamandla, kuneJehova othembekile. Ungavumi izinto zakho zibanjwe umoya wamanzi. Yala bakunabi lento ezokwenzeka nguwe uwenze udlaba ukuze lo moya ube namandla. uJob iBhayibheli uNkulunkulu uma advertise ekuqaleni lapho chapter 1 uthi bantu wayibona incebo yakuJob ngale ndlela intuku engakhona, ngale ndlela inkonza kahle ngakhona. Yingakho uNkulunkulu sekavela athi Job ngeke uyekelele noma kulahleke zonke izinto zakho, bale mina ngizomelana noLeviathan odestroy impilo yakho. Ngizomelana naye, ngizokhuluma phezu kwakhe, uzola
umoya wenza ukuthi noma ngabe uthi wenzani konke kuyaphela konke kuyashabalala unless you stand firm and continue serving God ngoba lo moya unendaba nokuthi wena uphila right bakuyathanda ukulandelela ufuna ukuqeda amandla ngalesikhathi uthi usindisiwe bese izinto zenzeki uphelela amandla kulimala loNkulunkulu uyambona na iyalizwa na every delay comes from that spirit so bayamkhonza bayamhlabela lo moya abanye bamenzela kahle lo moya kodwa banga-understand ukuthi yila khona impumelelo yabo igqibe khona abantu abaningi becelebrate lokho okuncane abanako do you know ukuthi sometimes lokho lobona ngathi mina ngiyaphumelela lo moya unamandla phezu kwami kungenzeka ukuthi is the least onayo kanti wena ufanele ube na the best ibanje lapha phansi kwamanzi uNkulunkulu akakusize egameni likaJesu Kristu sizothandaza and stand against that spirit empilweni yethu egameni likaJesu Kristu and from Wednesday, Thursday, Friday sizoba nomkhuleko prayer and fasting against that spirit egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Lord knows umele impilo yakhe nomndeni wakhe against no moya ngoLwesithathu kwesinye lesihlanu fasting and prayer sizothandaza ngo-6 o'clock and stand against that spirit sime serious sithi Jehova silwele in this chapter 41 of our lives sifuna ukungena ku-chapter 42 and enjoy our blessings arise O King yabona uNkulunkulu wamela uJob wamela ngoba impilo yakhe yayimenzela kahle kwakuhle ukumkhonza kwakhe wayeshaya isifuba loNkulunkulu egameni likaJesu ngempilo kaJob wayethokozile ilife yakhe yayirepresent uNkulunkulu ezezigcaja ngaye phambi kukaSathane nathi we are going to pray because may our lives be fixed sikwazi ukuthokozisa ukuze ukwazi ukusinqobela nakulo moya wamanzi egameni likaJesu Kristu lo moya distract every life awukhethi awunandaba namuntu kodwa destroyer yonke impilo egameni likaJesu Kristu uNkulunkulu wethu akasibusise egameni wenza impilo yethu ibe unstable uma sifunda kaGenesis 49 akuvela eGenesis chapter 49 Genesis 49 verse 4 la uJakobe usisa abantwana bakhe sekazofa uJakobe ukusisa abantwana bakhe khona verse 3 yes Ruben uyizibulo lami wena amandla ukuqala kweziphepha zami ingongo yesithunzi ingongo ngamandla uyaqiqima njengamanzi awuyikuba nobungongo ngokuba wakhwela embedeni kayihlo wawona wakhwela okukhweni lawo hallelujah unstable as water usho kuRuben hallelujah Ruben thou art my firstborn my might and the beginning of my strength the excellence of dignity and the excellency of power unstable as water thou shalt not excel because thou wentest up to my father's bed to thy father's bed then divided thou it he went up to my coach hallelujah Ruben wena kahle ubusisiwe uyifirstborn yakho bale ngenxa yesono osenzile walala embhedeni wami ubaba wakho uRuben walala nesalinza sikababa wakhe so iBhayibheli wakhe uyamkhesa amagama when your life ibanjwa umoya wamanzi it becomes a curse there's nothing good ezovela phezulu baba question njalo will you be unstable as water awuzokhona ukucaca uyebo uzodelay ezintweni zakho ayikho into yakho ezophumelela uzokushona lena
your children now, uthandane nabo, ngoba ungumoya odestroyayo. Uma abantwana babiguqa nabo, ngithi thwasa ngathi ngiphahlane, laphathe nabo, ngidle nabo izinto zokuthwasa, ngenze konke ngikhulume kahle ngomoya wamadlozi. Umoya wamadlozi bazalwane, umoya ozele uzodestroya, okuzovalela izinto zakho. Unoma ungabona isayidi eliphumelele, kodwa kukhona isayidi elicindezelayo lo moya, ukuze wena ubone ukuthi ungaboni, uzovumela umoya ngathi kuyaphumelela, bese kuningi akubambe, akudileye. It's a spirit that delays in progress yabantu. It's a spirit esingafuni uNkulunkulu angaglorifiwe, glorifiwe, adunyiswe ngempilo yakho. So lo moya, umoya oqedayo, uyadla, uyabhidliza, uyachitha, destroying marriages, destroying relationships, destroying wombs. Awufuni ukubona abantu bethola abantwana, awufuni ukubona abantu bethola abantwana aba-right, noma ungabathola, kodwa lo moya wenza sure ukuthi kuhamba kufike esigabeni esithize la khona lo moya ukhuluma izinto ezimbi phezu kwabantwana bakho, baqale batshentshe ngenxa yalo moya. Lo moya uhlangene nomoya obuthakathi, ugcwele witchcraft, awucabangi lutho oluhle ngomunye umuntu, kodwa that spirit wants to destroy you. Egameni kaJesu Kristu unoNkulunkulu onamandla ngaphezu kwalowo moya, unosikakade onqobile, wawehlula egameni kaJesu. You know, uma ungayela lo moya ungawuthandazeli this time, kusho ukuthi amagama, you are stopping yourself from your blessings. Uma sibheka lapha chapter 42, akakuvulele lapha kuJob chapter 42. Job chapter 42. Ngesibheke ukuthi uma uNkulunkulu sekadestroyile lowo moya, kwenzakalani empilweni kaJob? Uma ngibheka kuverse 1. Verse 1. Start from verse 1. uJobe wayesemphendula uJehova wathi, ngiyazi ukuthi ungenza konke, alinakuvinza icebo lakho. Ngubani ositheza iziluleko engenakwazi na? Ngikhulumile lokho, ngingakuqondanga. Izimangaliso ezinkulu kunami ebengingazazi. Ake ungizwe, ukhulume. Ngiyakubuza wena ungazisi. Ngangizwile ngawe ukuzwa kwezindlela, kepha manje iso lami liyakubona. Hallelujah. Uyabona ukuthi mina uma lo moya uvumele uhlale udestroy impilo yakho, uma wena usaba ukusuka kulowo moya. Some of us asifuni ukuphuma ezintweni ezenziwe emakhaya kithi, silokhu sinamathele, sikhule sibe badala, sibe responsible. Yabona umuntu basekuthiwa una-21, ngiyakholwa ukuthi u-responsible enough for impilo yakho, but-ke sitholakala sisanamathela ezintweni zabo. There are things esizifolowayo, silandelela bona, silandelela comfort yokuba together, kanti siyalimala in a way yasibona ukuthi sibanjwa ispirit esibabambile nabo, sizomanifesta phezu kwempilo zethu singaboni thina. Kodwa ngifuna ukutshela ukuthi start to take a decision ngempilo yakho. You will see God. IBhayibheli Job lapha uyakonfessa ngolimi lwakhe. Hallelujah. Uthi ngibani ovimbela ulwazi? Therefore I am uttered that then I understand.
ngakuphoqa uJehova ngathi wena uphile uthathile malibonke igama lakho kanti wena ukhuluma ukuthi umuntu umfune ephila uze uzosinikeza ukuphila mina ngadicela izinto ezingasizo ngoba ngingaku-understandi kahle ngenxa kaLeviathani. uLeviathani uyayibamba i-revelation ulifunde izwi not understanding ukuthi konje lithini until uliyekele udicide ukuliyeka jabule kakhulu ukuthi sowuze wabeka phansi ngenxa yokuthi yena ubambe isambulo phezu kwempilo yakho. Ziningi izinto ezirong azenzayo phezu kwempilo yethu. So uJobe uthi ngizwile ngokuzwa kwendlebe kodwa manje sengiyakubona. Usathane ukubambelele umbone uNkulunkulu kumele umbone uNkulunkulu. uJobe umbona ngoba uLeviathani sekadestroyile uNkulunkulu uthi but now sengiyakubona. Yabona umuntu uma uzwe bekhuluma ngaye uzomthatha ngenye indlela but once wambona uzomthatha ngendlela ehlukile. uJobe mina bekubona kabi wena uNkulunkulu. It was because of the inspiration kaLeviathani moya wompopa ukuthi yabona uNkulunkulu wakho ayikho into ezokusiza ngayo. Yabona uNkulunkulu wakho ukuthathela abantwana noma wena ungenasono ukusizana Jobe ukuhamba kahle kuye ukusizana ukumkhonza bheka ngakho sofuna ukumlahla usathane utshela izinto eziningi kodwa manje uthi Nkosi sengibonile ngokubona kwamehlo sengiyakwazi uNkulunkulu onjani wena iso lami seliyakubona. uthi verse 6 wherefore I abhor myself and repent in dust and ashes and it was so. Ngalokho ngiyazinenga ngizisole othulini nasemlotheni. Ngalokho ngiyasola ngizipholisela othulini ngenxa yokuthi ngiyarepenta indlela bengicabanga ngayo indlela bengithuka ngayo ngoba ngibona impilo yami idelay not knowing with the delay comes from the Satan or Leviathan ongaphansi kwamanzi. Once waremaina phansi kwakhe you allow delay uvuma ukufa empilweni yakho uvuma ukubanjezelwa empilweni yakho uvuma ukudestroywa ubanjwe zonke izinto zakho uma wena uzo-accommodate nomoya. Kunabantu abasabana nemimoya bayisabe nje besabe nje ukuthi uzombulala uSathane. Once ungathintana nemimoya le ngokufuna ukutshela ukuthi uSathane akanamandla phezu uNkulunkulu omkhulu ongakuwe onamandla. Sometimes sitshela nabantwana ukuthi yabona amadlozi uma ungaweyeka uzofa. Sikhuluma into esingayazi ngaleyo ndlela yabanikela amantombazana wakho kuLeviathani. When God says how can you render your children kulo moya lo wamanzi moya odestroyayo umoya otshontshayo umoya wafuna igama likaJehova liphakanyiswe. Wayezophakamisa kanjani uJobe? Wayeyakhuluma kanjani izinto ezinhle ngoba sowugidekile uNkosi ngabe phambi kwakho kuzwile nokutshela uSathane sometimes malibona izinto ezenzeka kini ziyamdestroya zimenza ukuthi umoya wakhe ube discouraged ekukhonzeni uNkulunkulu. So if you live Leviathan you won't be able even to repent before uNkulunkulu. Uzophenduka namuhla phinde uphenduke nakusasa phinde uphenduke nelanga elinye ngento eyodwa soloko liyaphenduka awufinyelele ekutheni le mpilo yakho i-change total ngoba kunalo Leviathan obamba impilo yakho. So iBhayibheli emva kokuba uNkulunkulu sekadilele Leviathan sizwe uJobe asho zonke lezi zinto lezi. So ngifuna ukuthi emva kwalokho kunento eyenzakalayo kuJobe. From verse 7 iBhayibheli uNkulunkulu ukhuluma nabangani bakaJobe uthi hambani niye kuJobe niyoxolisa kuJobe. Ziningi izinto ezikhulumile eziphambene nentando yakho phezu kwempilo kaJobe. iBhayibheli isikhathi ehluphe kuJobe abangani bakhe bathi hayi Jobe khuluma iqiniso hamba phambi kaNkulunkulu wakho uyovuma kunesono senzile uNkulunkulu eqaleni aphuvile wathi lo inceku yami ehamba kahle phambi kwakho sonalathi ngenxa ukuthi uyamvikela wena susa leyo mlilo omvikela ngawo uzombona. uNkulunkulu wathi ngiyasusa ngeke azangiphophe ngiyamazi kodwa into elishoyo ungayithinti impilo yakhe. Jehova akafuni ngempilo yethu.
mara yena uJob uthi uphile uthathile kanti uNkulunkulu udeclare ekuqaleni wathi angifuni ngempilo yakhe. So ngifuna ukuthi mina lo uNkulunkulu lo uma sembelile ephile ethathile kunezinto ezenzile empilweni kaJob noma yena wayebona ngaleyo ndlela. iBhayibheli watshela abangani bakhe ukuthi nina ulaka lwami lunithukuthelele lunivukele nabangani bakaJob ngoba likhulumanga kahle encebini yami. Haleluya. iBhayibheli uJehova wathi hambani verse 8 uthi nabangani bakaJob ngalokho zithatheleni izinkunzi eziyisikhombisa nezincama eziyisikhombisa niye encekwini yami uJobe nizinikele ngazo zibe ngumnikelo wokushiswa. uJobe inceku yami uyakungikhulekela ngokuba uma ngikhuluma ubuso bakhe angiyikwenza ini njengokubula mina lokhu ningakhulumanga ukulungileyo ngami njengenceku yami. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu uthi thathani 7 wezinkunzi nihambe niyonika uJob inceku yakho nguye ozomkhulekela. uJob uyamangala yacabanga ukuthi kanti mina nginamandla okukhulekela abantu. uNkulunkulu instructor izitha zakhe uthi nina zitha zakhe ebeninekutha njengabangani bakhe thathani izinkunzi nihambe niyonikela uJob nibhadala le damage eniyenzile kumphefumulo wakhe. bonke okumbe nikwenzile niyakhuluma phansi kwakhe hambani niyobhadala ngalezi nkunzi eziyi-7. kunabantu ababefisa ukukunikeza something wena bakuphe wena leyo something. So labantu labo abakhona ukuthi beze bazifinyelele sekuwe lezinto. uyazi ngenxa leBethani bayacabanga ukubusisa mara phinde babeke eceleni bathi asembono athi usasebele ukuthi ufuna ukublessa ngale abafuna ukublessa ngayo abone sekuphelile esandleni kamangale ukuthi indaba moya kaLeviathani awuvumi ukuthi unikeze izinto ezizomagnify uNkulunkulu. kunezinto ebazalwane ezi-outstanding empilweni yakho uNkulunkulu abekashilo kudala ukuthi nikezwa zona kodwa nomoya uthi next asikwazi ukumenza azodumisa lo Nkulunkulu. yithi la empilweni yakhe yithi ekumele sibuse hayi uNkulunkulu wakhe. zibambile lezi zinto yingakho uma uNkulunkulu ebreaka through unomoya kaLeviathani uzobona izinto zivela kapha nanapha. uma ngale ukuthi lo usutshele mbani dala uNkulunkulu akhulume naye kodwa nomoya uthi no you will never give elento leyo. asimfuni anamathele loNkulunkulu. simfuna back to the barren spirit. simfuna back ezintweni zasekhayini ahambe yokhonza zona angasuki. uyakhapha nje uphuma entweni yasekhaya uyalahleka kusiko lalomndeni. sifuna ukumkhomba bazokubuka bonke bastophe bonke abafanele bamnikeze izinto. But this time because God has dealt with that spirit empilweni kaJob sibona abahlobo bakhe bayeza baletha izinto labo kwakuthiwa bangani ngoba kwakukuhle kuJob kwakuhamba kahle but kahle kahle they were enemies. ngoba kufika isikhathi sokuswela empilweni yakho labantu ababoniye bangabangani uzokaphuza ukuthi vele bangabangani emva kokuswela kwabo. But as long as usahamba kahle ngiyakubone they are true colors. Kanti kwavele abakhalazi wabo ngalesi sikhathi uJob elahlekela zonke izinto. So bayizitha kahle kahle empilweni kaJob but they are starting to bring back whatever uNkulunkulu abadimanda ukuthi abayilethe. God will speak to people and they will come and give you because that spirit has been destroyed. egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. So kabeza banikeza uJob uNkulunkulu nizozwa kuphela uma uJob efike baphambi kobuso bami nizozwa yena exolisela bese nizomxolela ngaphandle ukuthi nenze lento elishoyo. Noma bangabikisa 5 wezinkunzi wayeka baxolela. If God instruct ufuna le instruction yenziwe njengokuba umathi 7 wezinkunzi usho ukuthi 7 umathi ufike bese niyaxolisa kuJob bafanele bakwenze njengokuba akunadabula akusiyo kaSathane ukuthi you do any option efunayo. uNkulunkulu athi do this
Hallelujah. IBhayibheli verse 11 waphinda futhi kwenzakalani? Kwase kufika kuye bonke abafowabo nabo bonke odadewabo nabo bonke ababazana naye ngaphambili badla endlini yakhe, bamkhalela, bamduduza ngakho konke okubi uJehova amehlisele bona. Yilowo nalowo wamnika uhlamvu lwemali necici lebhodi. Hallelujah. Izihlobo zakhe ebezingamnaki ngenxa kaLeviyathani ufuna ukumngona ekhaya engamkhonzi kahle uNkulunkulu. Izihlobo zakhe bezingendeni esekuhluphekeni. But now, ngenxa uNkulunkulu has destroyed that spirit. They are coming. Bazokhala naye, bazomcomforta kule nhlupheko adlule kuyo. IBhayibheli each and everyone wamnikeza igolide. Can you imagine? Ngalesikhathi sayidinga ehluphekile bebangeke ukuthi bangamnikeza ukuze loLeviyathani a-enjoye kamnandi inhlupheko kaJobe, ukuze uJobe azomsola kakhulu lo Nkulunkulu wakhe. Kodwa God defeated that spirit saLeviyathani. Jobe walethelwa ngabahlobo bakhe, izihlobo zakhe zamlethela igolide, zamduduza kwaba mnandi. There's gold for you from your people, from your relatives. There are good things uNkulunkulu azibeke mina ukuze bazobusisa impilo yabo. Kodwa ngenxa yalomoya konke kumile kubambekile. Noma sowuya kibo uthi hey ngicela ukusize la abakhona, because lomoya ubambile uthi alimsizi next ukuze egcineni ayeke lokukhola lokho athe kukhona. Ufuna uNkulunkulu akasize sikhuleke sigcwele amandla egameni likaJesu against the spirit. Ngoba nami ngifundele bona ukuthi ubone ukuthi siblokha nasezintweni ezibaluleke kangakanani egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Verse 12 IBhayibheli uNkulunkulu wambusisa uJobe egcineni lempilo yakhe ukudlula ekuqaleni. Hallelujah. Hallelujah. Ukhumbula ukuthi imfuyo yakhe yayiphele yonke. uJobe wakufe yonke into eyimfuyo yakhe. Le ndoda eyeze yarepota yathi nje konke kuphelile, usele nephilile ukuthi ngizorepota kuphela. Zonke lezi zinto zaba buhlungu empilweni kaJobe. Ake ngifundele futhi uverse 12. Kanjalo uJehova wabusisa ukugcina kukaJobe kunokuqala kwakhe. Waba nezinto eziyizinkulungwane eziyishumi namakamela ayinkulungwane eziyisithupha namabhaqo ayinkulungwane ezinhlanu nezimbongolo zezinsikazi eziyinkulungwane. Amen. Zonke lezi zinto ambusisa ngazo is double lokho wayenako kuqaleni. Iyawusho ukuthi wena you celebrate that you have this one thing and it's the smallest uNkulunkulu ayexpect ukuthi ube nayo. There's a lot for you ebanjwe lomoya kaLeviyathani. There's a lot for your family ebanjwe lomoya kaLeviyathani. Sathane usebenzisa lomoya loyo ukuze ukwazi ukudestroy izinto zakho ekumele zibizwe IBhayibheli. uNkulunkulu mayebuya wabusisa downfall impilo kaJobe. Izinto ayengacabanga ukuthi angaba nazo waqala waba nazo, waba nezimvu, waba nezinkomo, waba nako konke amakamela nako konke wabusiseka. Hallelujah. 6,000 camels and 1,000 yoke of oxen and 1,000 she and asses. Verse 11, he had also 7 sons and 3 daughters. Kwatholakala abantwana abayi7 abafana, kwatholakala 3 amantombazane. Hallelujah. Wawanikeza amagama uJobe. IBhayibheli verse 15. Funa verse 15. Ezweni lonke akufunyananga abesifazane abahle njengamadodakazi kaJobe. Uyise wabanika ifa phakathi kwabanewabo. Hallelujah. uJobe wathola abantwana 7 sons, 3 daughters. Jobe abantwana bakhe baba bahle ezweni lonke. Amagama, there's even no delay for child.
ngoba they were so attractive, babe bahle, wonke umuntu wayefisa ngathi kungaba ngumkakhe, umntwana wayefisa ukuthi kungaba indoda yakhe, umntwana kaJob. Ngale ndlela babe bahle ngakhona. Ngiyakholwa kuyinto enhle, wonke umuntu uyayifuna, babeyifuna bonke into eyisindi kaJob. Ngeke uNkulunkulu has fought the Leviathan spirit. Ukhumbule ukuthi uJob ngalesi sikhathi wayethola abantwana ababegijimele emaphathini bayewenza amaphathi. Ilibhayibheli uJob wayeze ayowenza ama-sacrifice noNkulunkulu ethi I don't know ukuthi mhlawumbe uma benza amaphathi kukhona izinto eziloko abazenzile. Umzali wabo uyabazi abantwana bakhe. He knew ukuthi there's something wrong abayenzayo abahlangane kulamaphathi wabo. So wayele njalo i-sacrifice phambi kaNkulunkulu, abamxolisela phambi kaNkulunkulu. By this time uthole igeneration engekayixolisele phambi kaNkulunkulu. Bahle kakhulu, ubuhle kwezwi kaNkulunkulu lisho ukuba muhle even ngaphakathi kumoya wabo. I believe they were different children because God has fought Leviathan owayebambe ukuthule empilweni kaJob ngabantwana bakhe. uNkulunkulu ukusakasibusise. uNkulunkulu ubonile. Ngiyacabanga ukuthi into eyenza ukuthi athinte nabantwana uJehova, it is because kwakungekho the holiness eyayikhona kuJob. Ayewe uma ebheka impilo kaJob, utshela uSathane ukuthi ungathinti impilo yakhe, phefumulo wakhe ungawuthinti. Ngamagama nomphefumulo kaJob wawu-upright phambi kaNkulunkulu, bethangana nabantwana ziningi izinto ababezenza. Kodwa this time uNkulunkulu umnika the best children, double fold, izinto ezinhle nezithandekayo phambi kaNkulunkulu. Ilibhayibheli wadlula uJob wabanikeza ifa ngamunye ngamunye. Laba bantwana bakuqala wakukosa yena akhiphe izinkomo zokusacrifice yena eJob. But this time the children zikaJob baba nemfuyo, baba nendebo, wabahafulela izinto, inheritance, bahamba bathwele lona loyo lesifiso sakhe. ULeviathan efa kufamily yakho, you will have abundance. Awuzoloku khala umama ifa lapho ibashiya nani abantwana babo. Abantwana babo bazothini ngakho uma ngisuka emhlabeni, ngoba kukho lutho ekubabekele lona. But when Leviathan dies, because lezi zinto fanele banikeze zona zibanjiwe yilo Leviathan. ULeviathan efa, uNkulunkulu will make your life to shine egameni likaJesu Kristu. Ungamlezi umoya obulalayo nochithayo nobhidlizayo. Ungawuvumeli udestroy impilo yakho. IBhayibheli wazabanika nefa amadodana namadodakazi wakhe. Haleluya. Nakazange athi lokhu mantombazane akuzothola, uzothola abafana kuphela ngoba ihela abundant. Wayenakho ukuqhima ngoba uNkulunkulu sekamukele kulo moya. IBhayibheli verse 16. Yes. Emva kwalokho uJobe wayesekhona iminyaka 140. Wabona amadodana akhe amadodana akhe kwaze kwaba izizukulwane eziningi. Wafa-ke uJobe esemdala esenelisiwe izinsuku. Hallelujah. After this lived Job 140 years and saw his sons and his sons' sons, even 4 generations. Cabanga ukuphila okungaka. Ngithela uLeviathan ufuna ukubona ufile. uJob wayese-acceptile. Ali Jehova wena uyathatha. Ngcono Nkosi umthathe nami kulesimo lesemphakathi kwaso. Suicidal spirit sasesikhona kuJob. Moya wokufa wasewuphezu kwakhe. But immediately Leviathan destroyed. IBhayibheli uJob waphila 140 years. Wabona amadodana wakhe, wabona namadodana wakhe until to the 4th generation. We are not called to die, but we are called to magnify God. Siphile abonakala uNkulunkulu phezu kwempilo zethu, esiphakamisa emuJehova sibizele ukuphileni bazalwane. Unoma ubona izinto ziphela, uyabona babona impilo yakho kalula, ukufa vele uyakucabanga, kodwa lo moya uyahleka la upheze
akasayini kufa. So uma efa impilo yakhe ngeke yakwazi ukuya kuNkulunkulu amthumile. So ngifuna ukuthi afele la usho njalo uLeviathan afele nini angenalutho. But God wants to restore you. Jehovah from chapter 42 empilweni yakho ilibhayibheli amadodana akhe abakhona namadodana isizukulwane saze saba 4 generations ebeloko sibhekile 140 years wayiphila uJob egameni likaJesu Kristu. Verse 17, the last verse in the Bible, so Job died being old and full of days. Wafa sekamdala sekasuthi sengathi yabona manje Nkosi salomulisa umoya wami amehlo abonile insindiso yakho ukhuluma yena uri I'm enough of days. Akusimnandi nje lokubazalwane ungavele nje kuthiwa ulele samthola ngasekho bangazi ukuthi kwenzakaleni. Yabona umuntu nje asafona nje ahambe nje umoya omnyama umhambise. Ibhayibheli waba full of days. I believe utela beba yena bebamuzwa ukuthi manje sekudiniwe ukuphila. Hey akusafanele unini kuphila uphile uzusho wena ungahambi before time uloku sipokela la ngenxa yokuthi uhambe isikhathi sakho sikakafiki kodwa uhambe wanelisekile nezinsuku zakho. uNkulunkulu akakusise. If this spirit can be destroyed on your behalf, your days you are going to live them uze uneliseke usiyabona sekuphilile hayi sekumnandi ubathe uthuthu bantwana sengifuna ukuhamba bathi hayi manjani mana ngiyazwela nje manje seyikho sengihlaleni sengifuna sengenzile konke ngikholodana angikholodi lutho umuso umuntu just hayi mina yabona inyanga yami ukuthi ngihamba yabona mina December yakafika ungakahambi senginafu ungathi ufuna ukuhamba ngapho usishiyele amahomwe kwakho thina funa sele siwaqedelela siwalungisa siwondle senzeni solo sipatanisa sesilokhu nozibhalele wasilayo wahamba wasishiyela nomthwalo ongaka ukhulunye nawe hamba unelisekile nezinsuku zakho. uNkulunkulu unamandla wokukulwela egameni likaJesu Kristu. Unabantu abajaha ukuhamba bashiya izinto zibheke phezulu bathemba ukuthi abasele athi ngizasala ngibona sala sibonani nathi sinowethu lungisa into zakho hamba ngesikhathi esifanele allow God kulakulwele kulomoya kwenza ukuthi ulangazele ukuhamba ngoba izinto zibanjwe kuwo the very same spirit. May God help you egameni likaJesu siyaphakama sizozithandazela egama likaJesu. Hallelujah. Nomoya ubambile uyakha uyadestroya ubulala abantwana vala izibeletho destroya ababuzi wabantu lo moya kaSathane umoya kaLeviathan bamba imali ayibamba imali bathothi ngiyayithola Sathane sathi uyayithola ubona sebathi ayisole ayilaba kanti esibheke kanje negama leli akusike lapho lo muntu esikufunayo nomuntu akazibani ubathe ukuthi ngiyakhuphuka kuthiwe hayi sorry ayizolo lokuthi lo bekaphethe amabhuku akazange alungise kahle izinto kahle bokumele ujike endleleni zonke izikhathi because of that spirit. May God fight for you and you enter your chapter 42 and enjoy the double fold. There's a lot for you. But this water spirit is fighting your progress. So thandas egameni likaJesu uyaziwe ukuthi ngikuphi la uzwa khona ukuthi yalomoya lo ubambile lo moya lo ufuna ukubona sihlukana nalomkami sikwe sizihamba umsebenzi wawo lo moya ukuze uthokoze nabangcwele bakaJehova sizomelana nomoya. Every separation Sathane elethayo Leviathan elethile, may God fight for us in the name of Jesus Christ. So umasiza fasting and prayer sizobe sizothandaza into details ngaleyo moya okwamanje anesikhos siza mina let me live right that may be able kulungile uyonke le moya ngilwele Jehova lungisimpulo yami then may be able
serpent, the Leviathan spirit, egameni likaJesu. Usho nokuthi ngiyalala, ngisho nomndeni wakho, noma kuvaleleka wena umdala, nomndeni wakho uzovaleleka with the very same place. Njengoba kuhlala ngisho ukuthi uJoshua uthe mina lendlu yami siyamkhonza uJehova. Noma uya ezweni lobumnyama uyawela lendlu yakho. Uthi noma sowuyile wena abantwana bakho bayalandela, futhi abaceli uma ungene kwi-darkness, abaceli ukuthi ngobani usinika bobani ushiya boba bathatha bonke. Uzobona kuvela
Hallelujah.